wakwazi ukuthi ufike ushiye umuntu owayekwazi ukunakekela umshayeli ukuthi enkundleni yasekamereni akunelisi nalo kunelisa enkundleni yasekamereni usangamshiya futhi umshayeli ukuthi akanayo i-six pack ufike nakulona six pack umshayeli ukuthi akanayo itshembe soze wamthola konke endaweni eyodwa. Das badalaphe, das badalaphe, sibafaka uswazi, siyakhala mama, zonana. Uzohamba ukhuluma nomfana wabantu ngokulambisa ngoba phela kuyashiwo ukuthi uma uye emzini umuntu uphatha umngena endlini wena ubuphetheni. Usaba uthi usuke uyodeliver. Uyabo? Siyamthanda